Hayi man, hayi. Ukufeza kwamasi umuntu osebenza naye. Kuyacasula umsindo. Akukho ongakwenza ngomunye umsindo. Kodwa umsindo wemouse uyalungiseka. iRapoo senza ama-mouse amasha we-silent mode technology futhi siyatholakala nasemakethe. Futhi awusabhadali imali eningi ukuthi ungarasela. Masithi let's ras. Lasaka. Hey. No. Mouse. Alright. iRapoo ishaya nge-mouse engarasi ukuchofoza okuthulile. Noras. Abayisebenzisayo angeke barasele. Abafundi lala abahlali basendleleni noma ku-internet angeke barasele. Kanjalo nje sebenzisa i-mouse kaRapoo silent mode noma kukuphi okuthula. Uyezwa? Ukuthula kuphela. Na-scroll wheel. Asiras. Mntwana yami, mamela boya, samkhumbula leya mntwana leya. Ufit kabi. Ya, mntwana yami uqeda umgaye mouse. Ngakutshela mntwana Rapoo M500. Rapoo. Mntwana yami ngakutshela ngashisa la ofisini boy yimi la. Angithola ngichama boy vele bagcwele ngami la ofisini. Who's the cheese boy now? Who's the cheese boy? Ngiyakutshela mntwana yami, mouse cheese boy mntwana yimi la ofisini. Rapoo silent mode technology manje seyitholakala ngeziningi izitayela ezihlukene. Athi multi-mode technology. Nge-Bluetooth ufuna ukuthini manje? Connecta nge-Bluetooth ngisho. Yeah, silent mode, multi-mode. Ngiyakutshela mntwana yami. Best mouse in the office. Ngiyakutshela. Fisa ngasibeka ne silent mode. Boy.